Inike yonke into. Umntana kumese ehlala mhlawumbe ushampeni, hamfly na ngeKapa njengoyisuka ehlala lapha ehotela, champagne. Uyothi uyafika umfanyana ngala athi sizofla eGoli ithi ingane mina fly with my dad. Yebo nje. Ilapho esiyona khona mhlawumbe ukuthi ingane lezi zihayela sithi hayi ungayenzi. Akayenze nami mhlawumbe ukuze umfana mesondela ukwazi umbutha hayi wena unangani. Uzosondela kanjani mina mawunje? Izithanda ukuthi uma umfana nje ungasebenza ngibeke kanjalo. Yeah. Awukwazi ukushela intombi. Uzoyigada kanjani? Uzoyenzelani? Hayi ngokwemali, but nje sithi ukhuma insini. Yeah. Ufuna ngibe neyadi lami. Athi mayeseza lo azogumba eyadini la uzatshala. Awukwazi, akufanele uyishele intombi. Akufanele ukuthi uyishele ngoba intombi kufanele uyithi uma uyishela ikubuza ukuthi ngizodlani. Ngizodlani. Ngoba umuntu wesifazane thina akasebenzi thina. Iphutha elikhulu. Kuyiphutha elikhulu ukuthi umuntu wesifazane akwazi ukuthi abe nabantu akambatha nabo babe ngaphezulu koyedwa. Umuntu wesifazane fanele ube nomuntu oyedwa. Ngoba umuntu wesifazane uyinsini. Uyingadi. Ngisho njalo mhlambe uzozwakala kahle. Uyingadi. Owesilisa uyimbewu. Ukuthula akube nani. Namhlanje sizokhuluma indaba ebalekile. Lena ukuthi ingcindezi nentukuthelo le egcwele kuthina abantu ngabe yenziwa yini ngokuyibona kwethu. Siphinde futhi sivuselane kutheni kukhona lento ukuthi singabantu kuthi umuntu mayekhuluma into engelona iqiniso sithule kanti kufanele ungavumi ukuthula nento engelona iqiniso. Ngalento ukuthi especially laba abasemagunyeni bathi mabezi izinto sishaya izandla bese siyajabula ukuthi benzile kusho ukuthi lapho siclaima ivictory encane kanti akuyona nje yabo lo. Namhlanje nesivakashi sethu ubaba uDlamini ozokwasisiza ukuthi masibonisana nawe ukuthi kahle kahle ngabe lengcindezi esinayo nentukuthelo ngabe idalwa yini. Lokho esikukhuluma lapha asisho ukuthi ngoba mhlambe sazi kakhulu. Sizama nje nathi ngendlela ukuthi iyofika omunye ongayithatha naye ayicubungule ayinterprete ngenye indlela kodwa inhloso yethu ukuthi sakhe isizwe sikwazi ukuya phambili. Baba uDlamini siyabingelela. Hayi ngiyavuma nami ngiyabingelela. Ngithi ukuthula mina bamalandela. Baba uDlamini asiqale le ndaba. Yazi indlela esicasuke ngayo noma indlela esinengcindezi ngayo singabantu. Umuntu kahlale phansi ayibuza ukonakele. Ungaba abantu abancane, abadala, abaphakathi nendawo, even abanemali nabangenamali. Si-angry la eMzansi Afrika. Ngabe le nto uma ucabanga iqhamuka. Lento namfo wamhlongo iqhamuka kujanyana. Iqhamuka imumva impela. Lento ibingekho kubantu. Uma ngithi abantu ngikhuluma ngabantu abamnyama. Ngoba laba bamhlophe mina ngokubaqonda kwami. Labo kuthiwa abamhlophe kodwa kahle kahle abakho mhlophe babovana. Baqonda njengabantu abawusathani makuthiwa khona into eyosathani. Baqonda njengabantu abawusathani abafika phakathi kuvunguza umoya ukuphila kaMdali phakathi kwabantu. Bafika bafaka bona umoya omubi phakathi kwabantu. Benze kanjani ke? Bathe mabefika bebona ukuthi labantu banomoya kaMdali. Mina angijwayele ukusebenzisa leli kaNkulunkulu ngoba leli kaNkulunkulu ngiyibona ngathi ngimehlisa ilevel yakhe ngizombeka ilevelini yethu
ingakho mhlambe isikhathi esiningi uzwa abantu uma bekhuleka noma uma bekhuluma ngoNkulunkulu bakhuluma njenganawe ukhuluma nami, angathi uNkulunkulu uzokwenza ngalendlela engenza ngayo mina ngiyimina, kanti umdali usezingeni leliya, kwenzeka ngendlela le yemvelo, akwenzeki ngale ndlela yethu thina abantu esenza ngayo thina abantu. Usho ukuthi uma usho njalo, uma ngikhuluma ngoNkulunkulu noma ngithandaza, angikwazi ukukhuluma naye njengoba ngikhuluma nawe. Kufanele khona indlela ehlukile, usho njalo. Ufuna umhlukanise kubantu abesezingeni eliphezulu kunelabantu. Abantu basezingeni likaNkulunkulu njengokuba kukhona nasencwadini lezi abathi zingcwele. Kukhona lokho ukuthi anizazi yini na ukuthi ningoNkulunkulu bani nina. Lokho kusho ukuthi nina ningoNkulunkulu, kodwa yena uwumdali. Uyena odalile yonke into. Uyimvelo, kahle kahle imvelo. Singabeka kanjalo. So usho ukuthi indlela esixhumana ngayo nomdali kufuneka ngabe kulula ngoba vele usidale nobuNkulunkulu. So akufuneki uhambe uyofuna kwenye indawo uma ufuna ukuxhumana naye. Ukwazi ukukhuluma nje nomuntu vele oseduze kwakho ongumdali. Imfundiso zifike nabo laba abamhlophe. Thina besingenawo amasonto, singenawo, ayikho into ebesinawo thina ethi asihambe siyohlangana sibe iqoqo sibize umdali senzeni. Bingekho yonke le nto. Umdali ngaso sonke isikhathi, i-movement yakho, uqalaza kwakho Sisuke sina bekuba ukuthi uqalaza ngendlela ehambisana nesimiso sikaMdali. Mina ngokwami uDlamini, ngicabanga ukuthi umdali wadala, waprovide ngayo yonke into, wase uyashiya. Ngizobeka ngokuthi uyashiya. Akukho la umdali ehleli khona njenge-light or satellite ebheke ukuthi umhlongo wenzani, ubani wenzani, Dlamini wenzani. Akukho lapho. Umdali ubekile wathi la indlela ofanele nihambe ngayo, manifuna ukuphila, ukudla nizodla kanje, nizokwenza kanje ukuze nidle. Uma ukuthi mhlambe niyabona ukuthi khona la kushoda khona, nizokhuphukela entabeni ngoba nina okufanele nikwenze. Kufanele nina nidle ukudla okutshalwe yinina. Kufanele nikutshale ukudla nikulinde kuze kube kulungele ukuthi kuyadliwa, nikudle. Ungadli into ongayazi ukuthi ivelaphi, yenziwe ubani, uyenze kanjani. Ngoba i-cleanliness is next to God. Ngokusho kwabantu mabesho. Okusho ukuthi kufanele ube clean, udle into e-clean futhi nawe. ukuze usondelane nomdali. Ukuze usondelane nomdali. Lilonke usho ukuthi umdali uthe kuletha la emhlabeni suke sekuprepare vele. Yonke into ikhona. Yonke amandla. Yonke into ikhona. Kuwena ke. Kuphela kuwena. Phela kuwena. One thing akayifuna umdali. Ukuthi uhambe esimisweni akasimisile. Ukuthi hamba la wenze kanje kuze kufike izinsuku zakho zokuthi ubuyele kumdali futhi. Mhlambe lezi imiso ungayipha ephatheka mhlambe iziphi lezi imiso. Ngizothi nje izimiso ukuhamba endleleni eqondile. Ngoba ukwenza okufanele ungenzi okwrong. Engilinganise nje ngithi mhlambe ukuzonda, ukuba nestress, benolaka, xabane nabantu, asikho leso sidingo. Phela wena fanele wazi ukuthi uma ngabe nginyathela ngendlela engiyalelwe ngayo ukuthi nginyathela kanje. Lokho kuhamba ezimisweni. Kusho ukuthi uhamba ezimisweni ufana nokudla, kwathi wakholisana sokudla. Lokho Yeah. Namhlanje mase sidla ngowase West
sesidla ngesandla sokunxele nje sithi fork and knife uma usetafuleni siyi-fork and knife. Ngabe mhlambe lokho sesishintshe indlela esidalwe ngayo, kungaba nayo imiphumela empilweni esiyiphilayo? Umphumela omkhulu loyo, ngoba njengekuthiwa idla ngesokudla, esokudla kuyashiwo esokudla, bese kuba khona lesi sokhohlo kuthiwa sokunxele. Lesi siyasapota, kodwa umsebenzi wasomkhulu ukuklina ikakhulukazi lezi ndawo ezingcola kakhulu emzimbeni womuntu, njengokuyisula ngemuva. Fanele usebenzise isandla sokunxele. Yebo, yebo, fanele usebenzise. Yebo, awusebenzisi isandla esiya emlonyeni asiyi ngemuva, esiya ngemuva asiyi emlonyeni. Umthetho loyo kaMdali, wabeka uMdali ukuthi singayi izandla njengengizi. Umuntu uhlukane kabili, no right no left. U-right ila siqala khona, izinto ziqala kwa-right bese asize u-left ngaso sonke isikhathi. Into nje eqondile iqala ngo-right. Uma ungena endlini noma kephi ikwakho noma ikephi, lokho kwenzani? Kukhunga imimoya, spirits. U-right is positive spirit, left is negative spirit. Uma uphuma ekhaya usebenzisa unyawo lwangaka left, uphuma endlini usebenzisa unyawo lwangaka left ukuze uphume nemoya emibi emihle salele ngemuva. Mawusubuya usungena ekhaya ungena ngo-right, ushiya imoya emibi ngaphandle, ungena nemoya emihle endlini. Yeah. Kusho ukuthi uzochaza njani lento ongitshela yona? Umzimba wethu uyazenzekela. Ukuthi nje umdala solala ebusuku, akho umuntu owazi ukuthi ubuthongo ufika nini. Kuyazenzekela. Wathi mase silambile siyodla. Shuthi kahle yonke into okufanele siyenze njengabantu, umuntu uma efika emhlabeni eyenza iyona indlela leyo umdala afuna siphile ngayo. Izona zimiso lezo. Njengakade nje ubuza, njengakade ngithi ngifuna ukuya khona ukuthi abelungu bafike badidisa. Thina besingaphili thina kanje ngalempilo, besingaphili impilo yokuhlupheka. Basifica singahlupheki, singafuni lutho. Khona abanye abantu abathi hawu ukube sisaphila ngalesa sikhathi, ngabe wathi omunye ubaba ngilinganise nje, wathi hawu ngabe siya kanjani eThekwini. Ngambuza nje umbuzo owodwa, ngathi mina ungabe uyofunani eThekwini? Lelo Theku lona ngabe likhona elokwenzayo? Ufuna phela uhlala emabhilidini ngaphezulu, ufuna ukuxhumana nomhlaba wonke. Ukuxhumanelana yini oyidinga emhlabeni wonke, ngoba uprovided ngayo yonke into ila. Umhlaba uthulana, yonke into ila. Umdali uyibeke yonke into la phambi kwakho. Wena kuphela fanele usebenze lento ukuze uphile, ukuze igeneration elandelayo ikufice izinto zilungile. So ke laba lento abayiletha baletha usizi, baletha ukuhlupheka, baletha ukuxokozela empilweni yomuntu. Lezi zinto siwanza phakathi nathi usethe ukufunda uyaqhela ngoba angithi imkhuba nesystem. Yizo lezi zinto ke lezi ezenza abantu ubathole benama trauma, yonke lento le stress, yenzeki siyagulisa yizo zonke lezi zinto, ngoba manje into yabo ngaso sonke isikhathi uncintisana, it's a competition. Ngaso sonke isikhathi ayikho into yabelumbi engeyona umncintiswano. Ake siye lapha kubantu nje general. Asithi abantu besifazane. Yeah. Ngoba abantu besifazane ngendlela abanevelu ngayo ngokwesintu. Yeah. Bangikhuluma ngomfana engimzala ngithi indodana. Yeah. Kodwa mangikhuluma ngentombazane indodakazi. Yeah. Yabona undana mncane, ukazi, sho besifazane mkhulu. Yeah. Kodwa isikhathi siphila kusona manje into eshintshile. Banengcindezi. Ngabe yini le
mawucabanga ekuphazameni besifazane ngabe relationship ukuthandana yonke into nje besifazane ngibona abathwele kanzima uhlangana emgwaqweni uphethe izingane 3 or 4 uyilengise ngapha nangapha ngabe mawucabanga wena lento yenziwa yini abantu abakhulu kangaka bephenduke namhlanje baba into yokushika ama-punching bags bayashawa bayabulawa mhlawumbe awusize lapho ngabe kwenzeka kanjani abelungu bathe uma befika bazama ukuthi basicrashe sibe sesimweni yezilwane sibe sesimweni sokuthi siyizilwane siyizinto zokusebenza kwasho ukuthi khona laba kuthina abayibonayo lento ukuthi ayikhona lento ayiyona ngoba sazama ukubhilida sazama ukulwa kodwa kwasho ukuthi bebeyihlelile lento yabo bona bayilungiselela futhi ke imimoya engilinganise ngemimoya imimoya emihle ayithanda ukungena la xokozelwa khona kanti imimoya emibi iyathanda ukuxokozela la ijabula khona ingakho ukubona bafike bakwazi ukusinqoba ngoba baphethe imimoya emibi kanti thina sinemimoya emihle imimoya yethu yahlehla yabukela ngoba iyahlehla ibukele iyothi mase kuphela lo bisiyabuya imimoya emihle nabo ke bafike nalo moya omubi lo moya uma befika nawo bawuthela kakhulu bathi mabawuthela ngoba vele bayazi ukuthi laba besifazane babuthakatha kanti laba besifazane kahle kahle ibona uNkulunkulu ibona abadali oNkulunkulu so mawushaya lapho automatically sesilimele isizwe ngoba isizwe bathi isizwe emabesho isizwe usibona ngabasifazane baso ubunjalo baleso sizwe ubuweak noba strong kwaso ubona ngabasifazane baso bathe uma bengena kulaba besifazane bafike babakhohlisa abangabatshela ngevalue yabo ukuthi how much value abayipossessile laba besifazane bethu ngoba laba besifazane bethu bapossess value enkulu kakhulu yeah powerful ngayo yonke into ba powerful kakhulu kodwa manje babona labo ukuthi laba uma singangena kubona ibona abantu abazokwazi ukudiliza lonke lelo donga olukhona oluqinile bangena ngoba besifazane bafundisa lezi imfundiso zabo kwelezi ke zokuhlakaza zokudiliza lezi insika zokudiliza lezi insika zonke lezi insika ebezikhona zibambile ukuthi isizwe siphile sihambe endleleni kaMdali bafike bangena kakhulu ngakubona kodwa bangena ngani ngepolitiki ngoba ipolitiki ngiyizwe abanye abantu ethi umuntu ayimina indaba yepolitiki nje angiyingeni ngimbona ukuthi uyazi umqondo walomuntu awuphelele kahle ngoba usho kanje ukhuluma nje njengekwazi ukukhuluma energy akayitholayo uyithole kwipolitiki ngoba uphuza ipolitiki udla ipolitiki yonke into akayenzayo is politics ayikho into oyenzayo la eSouth Africa ingathinti ipolitiki so labo besifazane ukuze babe weak mhlawumbe mawuthi bafika lapho bezizwe asibuyele lapha ekutheni mawufuna kwakho ubudlelwane ufuna kwakho umuzi kababa wakho lo muntu wesifazane umcela ukuthi azokwakhisa bese nekwazi ukwakha bafika belungu basethi no lento yomathandana sikhule nayo sebancane sijole inawo umthelela umuntu wesifazane ukuthi ajole abantu abaningi abahlukene okuyiphutha elikhulu kuyiphutha elikhulu ukuthi umuntu wesifazane akwazi ukuthi abe nabantu akambatha nabo babe ngaphezulu koyedwa umuntu wesifazane fanele ube nomuntu oyedwa ngoba umuntu wesifazane uyinsini uyingadi ngisho njalo mhlambe uzozwakala kahle uyingadi
owesilisa uyimbewu. Ingakho umuntu wesifazane uma umthengela igrosari ngibeke benikwenzela ukudla kwefita umndeni wonke. Ungaphela indlu ayenze leyo libe umuzi. Yebo. Angithi njengeyingadi nje. Wena uyathatha imbewu yakho uyiphose engadini. Uhamba ubhekele. Awuhambi ubhekele. Awuhambi ubhekele. Uyayiphosa engadini. Bese uyayilinda uyiqhwandele. Uyiqhwandele. Ikhiphe isitshalo sikhule siphezulu size sifike la ukuthini siyavuna khona. Kodwa uma owesifazane uzofike utshala imbewu yakho la, ufike umhlongo utshala imbewu yakhe la, afike nobani atshala imbewu yakhe la, loyo umuntu wesifazane leya value yakhe akaseyona ingadi lo, seyisigange, seyihlaza, sekumila noma yini. Ngoba nomuntu ufika wafaka imbewu, nobani ufika afaka imbewu yakhe, kusho ukuthi kufaka imbewu kusho nje ufana nembewu eziwele. Sithi siyahamba mhlambe sithi siyahamba siyensimini siyolima, imbewu ivuthuke phansi noyibona isikhula, kodwa ikhula nani? Nokhula. Njengikhula nokhula nje akekho futhi ozoyoyibheka ukuthi konje njenginokhula nje akekho nendaba nayo. So yikho nje umuntu usho ukuthi lo yamuntu wesifazane usilimaza ivalue yakhe. Useyilimazile ngoba lento ihamba nama spirit, ihamba spiritual lento. Uma ngabe ngizothi nama ancestors spiritual, kusho ukuthi ngokhokho ne-DNA kusuke emumva nokhokho. I-DNA angithi yabona ukuthi i-DNA yakwamhlongo neyakwaDlamini ngeke izifane. Singathesta ngeke izifane. Kodwa eyakwaDlamini izo. So lesiya lukhunjana, lesiya lapha okubunjwa khona inkamba, lapha sibumba khona isibunjini somuntu wesifazane. La sibunjwa khona. Ngoba umuntu wesifazane uNkulunkulu. Ngokwesimo sakhe uNkulunkulu. La sibunjwa khona. Uma sekuzocontaminate kufakwe izinto eziningi ezihlukene, ama-DNA amaningi, use-corrupt ama-ancestors, uyawa-corrupt ama-ancestors akhe. Nawakho-ke wena wesilisa bangabe ukuthi usaqhubeka naye, useyayi-corrupta leya nto, useyayona, ngoba akufanele ukuthi abe nomhlongo noDlamini. Kufanele abe noDlamini noDlamini. Nomhlongo ulokhu nje i-DNA yakwamhlongo, khulisa i-DNA yakwamhlongo, ekwamhlongo kuma ancestors akwamhlongo. Ukusho ukuthi lento eshoti kwafika kwamhlophe basixova sekuyimodern manje. Noma ubufunde kangakanani ungafunda ube successful, ube nemali ube nayo yonke into, kodwa ungakwazi ukuthi ube nemndeni owodwa owukhulisa. Ngoba njengamanje izingane zesisizazi amantombazane zikhulisa imindeni nga-3 nga-5 izingane ezihlukene. Okusho ukuthi usuke seyidepreciate ivalue yakhe uma ngabe sekhulisa izingane njengoba ngichaza ukuthi ingadi yakwakho uyayinaka wena uyaka. Uma ukuthi mhlambe wena ufake namabele lapha engadini singabalekelela kanjani? Ngoba silapha manje. Besikhuluma ngayo ideal situation. But silapha manje. Sekonake mhlambe ikhona engel esingayingena ngayo sikhulumisane nabantwana. Ngiyizwa amadoda namhlanje mhlambe ingane ikhulelwe, indoda ixabana nonkosikazi ithi hawu mfazi ingane yakhulelwe ukhona. Mina ngisho kudala mangizwa ngasikhathi sami intombazane ekhuluma namantombazane amaqhikisi, hayi umzali. Namhlanje umuntu ufuna umngane nengane yami khona ngizobona ama-situation. It's impossible. Ngenze ukuthi nginomthelela nalokho ukuthi abantu abadala omama athi hayi mina ingane yami ngifuna ngitshele mase isine boyfriend. That is not possible.
ngoba ayikho kuthina njengabantu. Ingane yakho noma uthi isina 21 years usayibuka njengengane until uzubone sekwenakele. Thina abantu abadala isikhathi esiningi sithi ingane yami ngeke ukwenza ukuthi abangani siyayishift iblame. Yeah. So njengoba silapha mhlawumbe esingalekelela ngayo lento iyenzekile ke manje. Laba bezayo ke manje. Laba bano 10 ngoba sebekhulile bano 14. Laba no 10 kuya phambili. Singabalekelela kanjani? Engingakafiki lapho ngoba ukuthi yinde lento nje ma. Ngifuna ukubuyela lapha kubafana nabo abafana ukuthi nabo benomthelela sibulele nabo ukhona umthelela wabo ekutheni akufanele ukuthi insimu uma uyilimile bose ungayigadi. Wena mfana Awukwazi ukufaka imbewu bose uyishiye ungayigadi. Kufanele uyifake imbewu uyilinde. nakhona lapho kufakela imbewu kufuneka uqabe nensimu phela ozofakho. Ungahambi ufaka imbewu awunawo nje amanje. Angithi nje nensimu laphana le nsimu le kufanele uyilungiselele ukuthi kufanele ube nensimu. Kube ya. Ingakho thina besinenhlaka ezimisa lemthetho leyo ukuthi owesifazane angathintwa owesilisa singakashaya isikhathi esifanele ukuthi usengathintwa. Ingakho wathi sinalezo nhlaka ke thina ke lezi abafike bona bazihlakaza ngoba lezo nhlaka bezenza ukuthi sibe abantu sikhule sabantu singabi nankinga. Nje uthi uma umfana nje ungasebenza ngibeke kanjalo. Yeah. Awukwazi ukushela intombi. Uzoyigada kanjani? Uzoyenzelani? Hayi ngokwemali but nje sithi ukhuma insini. Yeah. Ufuna ngibe neyard lami. Athi mayeseza lo azogumba eyardini la uzatshala. Awukwazi akufanele uyishele intombi. Akufanele ukuthi uyishele ngoba intombi kufanele uyithi uma uyishela ikubuza ukuthi ngizodlani. Ngoba umuntu wesifazane thina akasebenzi thina. Thina abaphekelani ke wena. Umuntu wesifazane ekuthina akasebenzi wakhumuza. Ukhulisa ingane akhumuza ngokwalesa sikhathi. Uma sizobuyela lana ke kutheni singabasiza kanjani? Silana manje. Kunzima kakhulu nje manje. Kunzima kakhulu ukuthi singaphinda sisakhe kanjani sizwe. Kunzima kodwa futhi akunzima. Kuthatha umuntu oqondayo noma ngithi ounderstandayo. Kuthatha umuntu ounderstandayo. Uma unjomane understand uDlamini understand mfowethu. Bese siyahlangana thina. Sithi no. Ake siphumene ethu thina indawo esizofike sakhe khona bese siba iexample yokuthi umphakathi yini. Ngoba le nto ekhona ukuthiwa umphakathi manje akuwona umphakathi. Abantu nje futhi abangenawo ubuntu engababuyisela elwaneni ukuthi ilwane nje ikhona. Ilwane nje ngoba le enga le netrauma lesinayo iphuma khona kule mizi lesinayo. Umakhelwana wakho ukuzondela ukuthi iphepha la kwakho liphephukile la ongena kwakhe. Iphepha elincane ngapha hayi nanephepha engathatha FM gqonyeni. Manje ke ubuntu bulaphi la? Ngoba thina ubuntu esibaziyo bekuthi uma ngabe kufika umuntu endaweni ongaziwa, ngingaziwa ngifike nje eChesterville ngiyafika ngiyahamba nje ngifike eChesterville mhlawumbe ngifike sixoxe nawe sizwana mhlawumbe lize khwalale ungilalise lana futhi awunankinga ngizongiphakela ukudla ninginikeze indlu yami engizolala kuyona ngoba besinganabo phela amakamera wabana besinezi nyamakhukhwana izindlu uninginikeze indlu yami engizolala kuyona mhlawumbe nanga kusasa ngivuke ngingahambi akubuza nona ukuthi hey kodwa nemali esimpi khona noma yini kuyadliwa nje ngoba ukudla kukhona siyazenzela thina ukudla yabo senza ukudla futhi okuphilayo asenze umuthi sithi senza ukudla
senza ukudla okuzothi ukudla kube ukudla amalokho ngama-organs, kube khona i-organs edlekayo ngoba yini udle ichemical. Yabo energy drink. So buthi uma lokhu uhlalisa uma ubonakala ukuthi hayi cha le ndoda ihleli bese kuthiwa ndoda sizokunikeza indawo yokwakha, sikunikeza insimu yokulima, sikunikeza inkomo ozosenga kuyona, bese sikunikeza umfazi uze wakhe umuzi nawo ukuze ungahluphi izingane zethu la nabafazi bethu ngoze ungalubalandela. Ima baba Dlamini, siyafundisa kanjalo impela kuhle naseBhayibhelini kunjalo khuluma ngento endala. Yeah. Umntwana olalele manje uthi from here Yeah. ngenzani. Ngizama ukuthini lapho uthi lento kuhle ukubuka kwakwenzeka Yeah. bese sikwenza kube practical ukuthi manje Yeah. la ngikhona mina ngizama ukuthi naba abantwana bayakhula, nazi insizwa ziyakhula, Yeah. ziyeza kwakunjalo kodwa manje sezila edolobheni ke manje. Yini ngizama ukuthola ukuthi yini le esingabalekelela ngayo. Angithi la ngithatha khona ke la ukuthi kudinga understanding yomuntu ukuthi emake understand lokho okwakwenzeka, ukubuka kwaku right noma kwangekho right, ngoba kufanele azi umuntu ukuthi kwakwenzekani, yini yashintsha, kushintsheni, yini eshintshile nje. Yingakho ngithi kuthatha ilokho njani bebethe abantu, it's take a village to grow a child. So kufanele nibe i-village lapho nikhona. But ayisekho ke baba Dlamini village ngoba mina ngiba nje usho njalo uma ngibona ingane yakhe izinto wrong mhlawumbe ngiyithethise noma ngishaya sesicabene. Sicabene. So kusho ukuthi mhlawumbe indaba iseyikoleni, hayi isikole njengesikole nothisha, kusho ukuthi i-curriculum ngoba konke okusha kuqhamuka kokudala. Njengoba sihamba ngemoto namhlanje waqala imoto oqala ukuthi uma uzostart imoto ucrank noma uma ustart ekseni falime phezulu yes ba improve kuyona kancane kancane. Thina inkinga yethu sivesa lahla konke njengalokho uhulumeni okhona njengamanje ovela vaya ikolo zothisha ayakufeyilwe ezikoleni namhlanje ngaze kuthiwa ukonakele kanti sobala wavala indawo yokufundisa. Manje phela mabonto bese ngathi bayidomu abasekho othisha abanesineke, yabona nje abazi ukuthi ukufundisa kuyini. So shithi mangithi curriculum mhlawumbe kufanele ukuthi okay sasiphila ubusho sasiphila kanje singayipractice kanjani thina singabantu siyicabangela ngoba njengoba nje sihle kanje masithi senza i-conference umhlala sonke sibe ndawo sekuyabiza. Ngoba khona imali kubhukwa amahholo kubizwa intsha ethile eyaziwayo. Lo muntu ohlala emkhokheni ongaziwa umuntu aka-invite. Angithi-ke nje umane-ke yabona into engenzeka mina nje ngokwami angazi ukuthi singenze njani, kodwa into engenzeka ayikho into enye ngaphandle ukuthi sithina sibuye sihlangane sibe nezwe elilodwa, sikhulume ngezwe elilodwa, siyeke lokunukana, ukuthakatha, ukungcofana, ukukhompyutha, yabo, ngoba siphila esikhathini yabo lento abayifaka kuthina ye-competition yokuthi computer ingene kakhulu kuthina manje sesikhompyutha nangento engafanele engelutho osabambisana sishare yabo. So mhlawumbe into engenzeka ngizothi engenzeka ngoba we cannot ukuthi simenze ugovernment abe accountable ngelo, kodwa uyena government ngoba thina sithumbekile, sithunjiwe thina. Government usithumbile, yonke into akayishoyo sizwa yena. Kahle kahle ugovernment inezifundiswa zakithi ngoba umuntu uyafunda, bese sesethi ufundile, yabo, bese yaqhela bese sethi ufundile mhlambe esephezulu eseyi-advisor ye-government akakhulumi language lesikhuluma lapha phansi, ukhuluma language yalapha phezulu akabe sakhuluma language sayizwa thina. Angithi yabona sesisele thina sinjani siyangcofana lapha phansi, yabo. So into engithi ke engenze uma ugovernment yena engathanda kodwa engeke ezathanda ngoba ngeke ezathande ngoba
uvele uphila ngakho lokhu ukuthi kufanele thina sicindezeleke ngoba isystem ye-democracy ihlangane ne-capitalism. Le system i-capitalism it's a system of competition ngoba ubani nobani ufuna ukuba nemali, ubani nobani ufuna ukuba nemali, akekho umuntu ongafuni ukuba nemali. I-democracy ivumela yonke into ukuthi futhi ke ibese wena uphansi ongenamandla uba phansi one way. Lento ifana lento engeke ngibize i-selective listening ukuthi ukuze ngikulale into esho kufanele ngazi ukuthi ubani. Angithi yabona lento ebulala isizwe le yabona ama-TV nje sikhokha ODS sikhokha imali njalo makhulunywa ngepolitiki. Ipolitiki yabantu on the ground kodwa mawubuka e-television ukhulunywane isilungu one way. Ama-analysts kulandwa abantu abathile uprofessor udokotela kodwa but khona people awubona on the ground bebehlanganisa abantu. That is why namhlanje sinama-leader angazi ukuthi kusho ukuthini ukuleader abantu ngoba umuntu uvesena ahlanganisa abantu ezazi ukuthi ngoba bayabuzwa abantu esiyakubeka usizoba ekhansela. Ngizama ukuthi-ke uhulumeni nje mina ngithi into ihleli kuthina abantu abaletha abantu emhlabeni. Yebo lo uhulumeni ngathi if sithi uhulumeni asikufuni lokhu ngeke kwenzeke. Uqinisile nje manje kodwa uma ubuka wena nje ngokwakho khona ukuthi uNjomani sangahlangana noDlamini babe into eyodwa bakwazi uku-accountisa i-government. Lawo ma-chances akhona ukuthi singakwazi ukuthi sihlangane sobabili sivumelane. Akhona bakhona abanye abasilalele abaloku beqhubeka njalo ukukhuluma bona kuba khona kwale ilokuzana ilento esikhuluma kuyona ekuthiwa yini social media eyizovula abantu izoba empower nawo sayithatha sayenza wrong. Mawasubheke angikaze ngiwabheka ezinye izizwe kodwa la ko-TikTok nje abelungu mhlambe 0.52% abapostayo kodwa thina indle emnyama umuntu kaposte nje edanza nje kanti lento le yithula ukusihlanganisa yabo ngoba nje wasikhuluma nawe nje akho umuntu is uncut. Ngiyajabula ukuthi uyakuveza ukuthi esikupostayo thina most of it so ngizama ukuthi akuzona izinto ezakhayo ilokho izinto ezingakhi. Ingakho ngibuza kuwena mina ukuthi do you see any chances ukuthi singakwazi ukucountisa i-government ekhona na? Ikhona through social media njengoba ngisho nje. Angithi makwenzeka into abantu bakhuluma ku-social media iyajamba i-government. Ikhona itool yokuthi u-government account but asiyiboni. Uyayizwa? Ngisho ngoba singaboni Njomani. Ngibuza ngoba singaboni. Engani nje basikhuluma manje sivula ke amehlo ukuthi hayibo lento is so powerful. This thing is so powerful. If umuntu u-insist awuzuvesana uzwakala ovana kodwa lento ibanga ukuthi ifika umhlaba wonke is uncontrollable. I'm sure nabo government abayithanda ngoba it's here to empower us but nasisebenza wrong. Njengoba ngihleli lapha nje ngafona ingane yami baba ngicela imali bese ngiyapress ifone la nginika imali. Thina siphile esikhathini esihle let's have ever umuntu owaphila kusona. Yonke into ethi lula i-quick it is the right time now ukuthi sikwazi nabasemaguyeni babe accountable ngoba sinayo imilomo ezwakala umuntu noma engathandi. Uyazi Njomani kuyenzeka nikhulume ema-levelini angafani. Khona level ye-reality kube khona i-level ye-perception. Ngenzeka ukuthi sikhuluma mhlambe perception ukuthi mhlambe kwi-reality thina siphila kwi-perception kodwa i-reality yona ikhona singayiphila. That is why ngikubuza mina ukuthi wena do you see any chances now? But mhlambe ukuwakhuluma ukuthi khona emoya emihle wesobudla emibi wesokunxele nala emlonyeni masikhuluma siyakwazi ukuthi sikhulume into ezinegative imveli yalalela ezilokho ufuna manje ukuthi uyahlupheka ozozoba bakunika istembu imveli ukuthi hayi umhluphe yabo should nalapha futhi manje kusikhuluma positive njalo Dlamini singayiwina lento asiziwina yithina
izona izizukulwane lezizukulwane. Isibonelo, laba ngibabize ngama-South Africans with Indian origin bafika Yeah. abakaze batoyitoye behle benyuka njengathi, kodwa la e-KZN sebephethe ngoba kuhlangana ababili abathathu bathi asenze kanje, namasonto futhi angasisiza ukuthi siyinqobe le, ngoba sisho ukuthi sifuna into right. Ingane yami abe ingane yami iziqeda isikole iphume kibe ezinto ezithandayo, njengoba wenzeka kudala ukuthi ingane ikhulu isenzeka imemuka sekuthiwa ke singaqoma mase kufanele, right? Futhi namanje nebazali sangaphinde sibuyele lapho ukuthi kahle singayenza le nto. Ingane yakho inike yonke into, umntwana kumese ehlala mhlawumbe ushampeni hamfly na ngeKapa njengoyise wakhe hlala lapha ehotela champagne, uyothi yafika umfanyana ngala athi sizoflasi eGoli, ithi ingane mina fly with my dad. Yebo nje ilapho esiyona khona mhlawumbe ukuthi ingane lezi ziyihalela sithi hayi ungayenzi, akayenze nami mhlawumbe ukuze umfana mesondela ukwazi umbutha, hayi wena unangani uzosondela kanjani mina manje izithane, yabona singaqala lapho mhlawumbe siye phambili. Uyibona kanjani? Ngiyakuzwa, ngiyakuvumela. Uyazi ukuthi mina ke nje I'm so wish ukuthi singahlangana sikwazi ukuyenza lento yenzeke. Njengoba sesihlangene. Yeah, nje ungizwa nje ukubuza lembuzo. Ahlahla ngibuza wena. Ngibuza olalele noma obukelayo. Ngibuza yena ukuthi uyayibona ni chance ukuthi singakwenza lokho. Yes, singakwenza. Kodwa udinga umgogodla. Angithi khona igeneration. Udinga umgogodla. Ngoba kufanele siluze into eningi, kufanele siluze. Thina kufanele siluze ukuze sikwazi ukuphumelelisa leli phupho. Ngoba masithi sizoliphumelelisa nje. Sithi soliphumelelisa ngoba likhona liyaphatheka. Kungacishe kusinike inkinga lokho kwenza ukuthi mhlambe kuhambe kancane kakhulu. Lento generation ehlala iblame enye before ayinawo nomthelela. Mina ngikhule kanje, so nengane yami expect ukuthi ikhule kanje, kodwa kwenye isikhathi sokuphila ama-generations sesifuma generation abantu abancane, kanti i-generation ikhona at all levels, but thina sesithi in our time. Yeah, Mhlambe inawo umthetho sasingakwenza ukuthi angithi ile nto edala leyo nto ukubona, ngoba thina besingafundi phansi. Mangithi thina ngisho abantu abamnyama, uthi abantu abamnyama bebengafundi phansi, bebefunda kwabanye. Bengekho ukublemana kwama generation, ngoba i generation elandelayo bifunda kule nale ifunde kule, yabo. Akekho othi uma kwakwenziwa kanje kufika omunye efike ilokhunja leyo nto uyenza kuthina siyayibona, akaqhamuki nayo noma iqhamuke nomunye umuntu, ngoba manje izinto ziqhamuka nabanye abantu. Ingane zethu zifundiswa abanye abantu. That is why sinamathele thina ekutheni thina sasingenzi nje, kwakwenziwa nje, ngoba manje lokho enikwenzayo nini akunisi endleleni, akunihambisi endleleni efanele, kunihambisa endleleni ewukufa. That is why ukufa kungaka manje. Kuningi ukufa manje ngenxa yokukhulula umshado. Kuningi kufa kwasani, kufa fumuka, kufa silaza, yabo. Kanti into yayingenziwa ukufa kwakuhlonishwa, kusatshwa, ngoba kwakwaziwa igroup esiseduze kokufa ukuthi hayi naba laba sebeyasondela, laba sebe umdali ememthathile usengamthatha noma yini, godukile lokho kwakuthiwa ugoduka. Kwakunjalo uma ngabe kufike nje umfana ongaka wakubatshazwa ihlazo uthi yini kwenze njani, yabona. Phela ngeke singafa ngithi kwayindlela esithuna ngayo abantu isiyifashion. Angithi ilapho ke ngisho khona ukuthi that is why singakuyeki ukuthi thina besinje, yabo. Ngoba kahle kahle siyafisa ukuthi ngabe kuthiwa kusenjeya abantu abafa abantu ngalendlela abafa ngayo, akwenzeki igameko ezenzeka ngendlela okwenzeka ngayo, yabona. That is why ke singayeki
le generation ingaba nawo umthelela ukuthi comparisha the generation and any generation kungaba nawo umthelela. Kodwa kufanele ukuthi kudinga abantu abangekho ignorant, abantu abasharp ngokucabanga ukuthi why basho kanje. Ingabe wrong ngani lento? Ngoba lento ingenzeka ngesimanje. Do it. Kodwa nje idinga into eyodwa, idinga ukuthi kuyithiba entweni, kuyithiba nje. Ukuthi sithiba nje, that is why ngithi kungasithatha ukuthi kube khona esikuyekayo. Yo angize isibonelo ushela intombi. Kuthiwa kudala intombi zayithola emfuleni. Ngoba zahlala ekhaya. Yeah. Namhlanje intombi sethola emaphathini, emshadweni, nasema-restaurant. Yeah. Uma ufuna ushela intombi kufanele uyikhiphe. Yeah. Uyodla nayo out ukuze ukwazi ukukhuluma nayo. Ngoba ngeke uyifike emfuleni awusekho emfuleni. Ngizama ukuthi masihlanganisa okudala nokusha sikwenze kube model. Yeah. Yikho sithi nje uma ungakabe namandla umfana awukwazi ukuthandana uzukhuleliswe kodwa nawe usathwele kini. Yabo nto nje. Futhi uma ungakwazi ukukhipha intombi uyokhuluma nayo awukwazi ukushare. Akwazi ukushare. Yabo sithatha into yakudala siyenze ibe manje bese sithi bantwana bethu enzani kanje. Into engizama ukuthi thina sibadala asingabuyele emva ukuthi sebalimala. Engibuyisele nje kancane ubuyisele kubantu abakhona abaphila ama-Muslim nanamhlanje asakwenza lokho okwenziwa kudala. But bona kuyilokhu njana ngizothini kule generation ekhona ba-advance futhi kunathi ngokwazi izinto ezinjengelokhu njalo, kodwa basakwenza nanamhlanje. Uma ngabe bakumodernize, yebo, uma ngabe owesifazane data owesilisa noma owesilisa date owesifazane, uma beya noma ngabe baya restaurant noma ngabe baya, kunabantu abahamba nabo, abahambi yedwa, abahambo babili, ngoba avoidwani bangathintani singakafiki isikhathi. Kufanele ukuthi kuze kulungiswe yonke into, balungele babe neshodo ukuthi sebeyalokhunje sebeyahlangana sebeba umuntu oyedwa, ukuze avoidekeni leya nto ensima ade ngisho ukuthi akufanele ukuthi kungena uhlamvu lomhlangu ungena lokho, ngoba isi-contaminated leya nsima, akuseyona insimi, sekuyisigange, sekufana nehlathi, uyabona. So-ke amaSulumane ayakwazi ukuyenza leyo nto. Ngithi ama-Muslim, nami ngimuslim. Ngimuslim nami ngithi. Yes, we're Muslim, but you're not understanding ukuthi we're Muslim. That's a problem. That's an ignorant. Engikhuluma ngayo ukuthi i-ignorant esinayo yenza ukuthi into ezincane singazazi, futhi asifune ukuzazi ngoba thina sibona lokho kuphambi kwethu, sifuna lokho kuphambi kwethu. Lokho okuwukufa kuthina, yabona, esizothi masikwenza ngakusasa asisekho, noma sesiphelelwe ivelu asisenavelu, yabona into njalo. Kufana lento esiphuza ngayo ngathi kusasa likho, sakhula siphuza sonke, kodwa ongeke ufuthi siphuza emgwaqweni. Angithi democracy sihamba, kodwa uma ubuthanda nje ungena lapho dayiswa khona ubuthele uphume nawo ngasizo. Angithi political democracy le khona, le siphikayo sithi thina ipolitiki asiyenzi, kodwa sibe siyiphila yona. Angithi yabona ukuphika ipolitiki ignorant le. But-ke abantu bakithi masithinta nje siphinde sibuye sivela la kwenkolo ukuthi mhlambe nayo inkolo yasiphazamisa kanjani na. Umuntu ngithi umuntu ongazi ucasha ngani inkolo ngoba afuni ukuthi akazi. Ngoba mina nje bangikhuluma nawe nje angikholwa ukuthi khona, yakubona yazi ukuthi uwena noma ngakwazi uwena, kodwa ngibona umzimba kaDlamini ngiyawazi, angikholwa ukuthi ngawubona. Mhlambe akuyona le ephinde ihlangana nayo imfundo nenkolo ukuthi sithiwe sidideke ngaka. Umsindo lo ukhona nje ey'nkonzweni umsindo esikhulumayo. Phela isonto-ke ngibeke ngokuthi isonto
isonto. Uthisha wami uMinister T Mbhele kancane wayethi isonto, ukusonta nje igama elisonta, it's twist, Iqiniso. yabona. Umuntu mangabe kubamba ingale yithi uthi ngisungisonta, wayethi ke isonto nje kuthiwa isonto ingoba kusontwa iqiniso likaMdali. UMdali ubekile iqiniso liyasontwa lapha, ngoba lapha yana iyona ndlela yokuqala abasilokhu njengalo, iyona ndlela yokuqala abasibamba kuyona, abo, ngoba lapha ya esontweni uyaya lapha, kodwa into oyisontayo lapha awuyazi futhi, awufundiswa, uyasatshiswa, uyasatshiswa lapha. Usatshiswa ngento engekho lesihoko, zofa usatshiswa ngento engekho isihoko. noma uhlupheka le mhlabeni kulungile ubusa wenza. Angithi yabona ukuthi wayethi uthisha wami, I'm sorry mhlawumbe ngingekukhotha uthisha wami, kodwa ke ngihambe emfundisweni zakhe kakhulu. Wayethi izulu lomuntu chopho, Chopho ba. chopho, izulu lomuntu, isihoko somuntu sisebuchosheni bakhe futhi, ngoba yonke into uyilokhu njalo uvuma la kuwena. Angithi abantu abazi umehluko phakathi kobuchopho nengqondo. Yeah. Kundawo kodwa khona ubuchopho, kukhona ingqondo. Ubuchopho sinabo sonke ngoba uketshezi lo lapha, kodwa ingqondo is something else. Kodwa angithi ngifuna ingena lapha kulo. Engifuna ukusho ukuthi wayethi izulu, akukho zulu njeke kusuke kuthiwa phezulu, kusuke kusho la ekhanda lakho, kusuka phansi onyaweni kuza la, ya ikhanda ubuchopho bakho, kusho ukuthi angithi izinto zenzeka, zigaywa la, zimindwe la, ukuthi ziphume, zi-auditwa la, uthi iphume, uthi uma uyikhipha la, uyikhipha isi-auditiwe la, ila nala uyibona ngamehlo, uyizwe ngendlela, bese ihambe yo-auditwa la. Uchopho-ke ngizothi ubuchopho ngisho ikhanda, ubuchopho ilona lizulu, ngoba udetermine la wena ukuthi okuhle uzokwenza noma uzokwenza okubi, udetermine la wena. Lo mdalo ungeke kubili okuhle nokubi, kukwena usenza. Yebo, izulu lakho ukuthi wenze kahle, isihoko sakho ukuthi wenze kabi, kodwa nje kona kula kuwena ekhanda. Akukho zulu eliphezulu, akukho sihoko esiphansi. If wena ungahambi kahle emhlabeni, usho ukuthi usesihogweni, ngoba mobile isikole umntwana angafuna ukufunda, yeah, khona intanga zakho zisebenze zibe right, asalele usesesihogweni. Ngoba uhlupheka ngoba kodwa angifuni ukuyi-adopta kahle lo khonjana yakho, ngoba ayikho relevant kahle, ngoba isikole it's another country. Ngisho esikoleni uthi right, yeah, uthi umzali wakho umfana wami enza kanje, yebo, ngisho isikole sinjalo, thinta khona imfundiso ungayilaleli, imfundiso abantu thinta khona sebehambile, laba bayilalela baphumelele, wena ungayilalelanga injalo, usesihogweni, injalo nje. ngoba mawuhlule ukuthi ufuna ukuphuza amanzi anoshukela, ungakwazi ukuthenga ushukela. Yeah, Ukuthi eSouth Africa vele sinjalo, umsebenzi ayikho, kodwa nje basically mawu ekhaya uthi ungakwazi ukuthi ukhule kanjalo, ucela ukuthi uphile kahle, angithi unjalo kuba into efana naleyo. U-adopta isimo sakho, kodwa lokho adopta isimo, mina ngihlezi njalo ngaso sonke isikhathi, I'm worried ngendlela esiphila ngayo, ngoba abantu suke into asuke bayenze, basuke bathathe isimo samanje bafuna ukusihlanganisa nalesi sakudala, kanti asifani, totally different. Ngoba kudala bekungasetshenzwa kanje, besingezona igqila, ngoba kwamanje noma uyesikoleni awufundeli ukuthi
wakhe isizwe noma ufundela ukudla ukuthi uhambe ucela ukwazi ucela uphile kahle ukudla wena wedwa. wazi ucela ukudla okwenza ukuthi uphile kahle wedwa ingoba vele lento bayenze ngendlela yokuthi kufanele ukuthi ugqilazeke eqala ugqilazeke umqondo uzube mfushane ube ngagqilazeke Ngoba nje umqondo normally babudlame ngangena ulimini. Uma uyindoda nje unonkosikazi wakho uzovuka ekseni ayothethiswa yindoda akuseyona into emdala efunayo. Unonkosikazi uvuka ekseni konkodwa yindoda kodwa ukhona. angithi ke manje kugcina kwenzekani kugcina lapha ngoba nawo amadoda lawa khona manje ayinkinga ngoba thina kade sisebenza kade ngisasebenza bese sibuke nje mina bengisebenza ebusuku sisebenza nabantu besifazana bebaningi phela nje hayi futhi kancane uthola ukuthi khona ubizwayo nje bizwe office bizi manager noma induna yambiza office phela ama-hour behlela basebenza abanye yenihleli lapha nenduna angithi u-authorized ngestembu hleli ngestembu la Reporter. ukuthi kuxoxwani kuthiwa kuxoxwa ngomsebenzi makushiya Kodwa lezi ziyinhlanga ke ekusebenza ngakho ebusuku. Bezikhona lezi iy'nhlanga esebenza ebusuku zesifazane special. Ngizothi no ngoba bekusebenza abantu ama-office bekuyi-office le-production bese kuba-ke Kodwa into engizama ukuyiveza Iflow. ukuthi abantu abagqilazeke kakhulu besifazane laba abansundu. Kunjalo amagaraji bona befaka iy'moto petrol ey'kontrakeni baqhuba amabhala. Inhlungu le ekhombisa ukuthi ngempela sicindezelekile. phela angithi si-disadvantage thina sizi-disadvantageile thina ngoba thina siyekile okwethu salandela unogwaja kagesi Sibanika amandla. into engabambeki Sibanika amandla. sibanika amandla into engabambeki so-ke zonke lezo zinto-ke nje mani zibanga i-trauma ikakhulukazi nje uma ngizobuyela kule ilokhunjana mase sikhuluma nge-trauma ne-anger yabona Asukile ba. yabona umuntu wesifazane siphila amanga thina besilisa nabesifazane siphila amanga uyabona khona lento abayenzayo ukuthi ngoba ngine-career ngiyasebenza ngazali sobani wangishiya yabona so-ke angitsadingi mfana mina ngisadingi umuntu wesilisa that's a lie that's a lie Uphikisana nomdala. ngingasho ngithi ukuphikisana nemvelo kodwa nje that's a lie kuwena nje personally it's a lie ngoba umuntu wesifazane uyamdinga umuntu wesilisa umuntu wesilisa uyamdinga umuntu wesifazane ngisho ungalala nenja imbongolo ama-vibrator ini kodwa nje ngeke ufike kwilokhonyana ngeke ufike kuleya nto kwilokhonyana uyamdinga umuntu wesilisa Uzokhuluma naye. nowesilisa uyamdinga umuntu wesifazane owesifazane nowesilisa bayadingana ngokwe-sexual intercourse ngokothando nje ngathini singakuthanda iy'ngane zakho akuthande abafowenu uthando kodwa uma ungenaye umuntu wesifazane okuthandayo uzoba nesizungu isizungu yini i-trauma uzoba njani uma sune-trauma uzoba ne-anger into ezokwenzeka uzoba nolaka sikubone ube nolaka esikhaleni nje singalindele siyakubona athetha nje yini khona leya nto angiphathi khona umushiyo umuntu-ke obusamthanda mhlawumbe ubumthanda madu umthanda yabo ngoba uthola ukuthi kwesinye isikhathi uyahlangana nomuntu wesifazane uthandane naye wena uthandana naye kahle kahle akathandani nawe
thandana naloya muntu akahlukana naye. Phela ukuthi ngoba lo yawahlukana naye akakwazi ukuthi ngathela ucabanga lo. Ula kuwena kodwa ulapha. Yabona? Imizwa yakhe ilapha ayikho kuwena. Uzoba njani ke lo muntu? Ukhona othanda azokhombisa lo uzolibonanya ngoba lento iyazenzekela. Hayi ukuthi mhlambe lento yenziwa umuntu. Yebo ungazenzisa. Ungazenzisa ukuthi hayi mina angisenandaba nobani, anginjani. Kodwa deep inside kuwena uyazi ukuthi uhlele nalo, ulele nalo ucabanga lo. Angithi ayibona lo. Izinto ke lezi ezibanga ama-trauma ngiyobona sina ama-trauma. Ukuthi sesiyakhohlisa kahle. Siphila nje impilo yamanga. Usho nje impilo yethu as a whole idepende emangeni. Yeah, depende emangeni. Siphila amanga. Yabona? Asiphili into kuyona ngoba njeke kade ngichaza indaba yelokhunjana ukuthi owesilisa ufanele ukuthi abe noyedwa wesikhundla ngokwemimoya spiritual fanele ukuthi ube nomuntu oyedwa wena wesifazana. Owesilisa angaba nabalokhunjana ngokwendalo abamodern engingathi nge-understanding yami kusho ukuthi lokho kwa-create sikwenze angithi khona lento okuthiwa yisiko nosiko. Yini isiko nosiko? Nani? Khona ubili umkhuba something. Manani? Nomkhuba. Kodwa la ngathi hlukana ngathathu lento yokusika. Ngoba khona isiko isiko nosiko. Ngoba isiko ilokho okungashintshi. Lokho ongeke ukushintshe. Okwenza okwenza ube Muslim. Yeah. Ukulala isiko lelo. Ukulala isiko. Ukhala, isiko. Casuka. Yeah, zonke lezo zinto ngeke uyishintshe leyo. It's always there. Yeah, ileko sikusikele umdali. Bese kuba khona usiko. Usiko umkhuba kodwa oncike esikweni. Isiko. Lokhu makushada kanjani? Isiko. Bese kuba khona usiko. Usiko into esivumelene ngayo. Ilokhu njana khona isiko, usiko no nani isuke ngidide lento masilokhu. Kodwa ke engikwazi ukuthi isiko ilokho ngashintshi. Usiko into esivumelene ngayo esigodini. Bese kuba khona lokhu kweyibongo. Kube khona lokhu kweyibongo. Ikona lokho kungididayo ukuthi konje kubizwana. Bese kuba khona umkhuba. Yabona? Ngithi mina umkhuba. Angithi khona isiko impilo. Usiko impilo nosiko. Nesiko. Isiko. Yeah. But kulungile lapho ngathini lo mkhuba okhuluma ngawo. Ngithi mina umkhuba into eqala nje base sibadala siyibuka yenza phambi kwethu bomkhuba. Kodwa izulu yenze zoba sengathi usiko lo. Ungathini? Umkhuba singawuhlukanisa kabili. Umkhuba kwesinye isikhathi into esiqalayo ukuyibona sesithi umkhuba. Kodwa engithi njengokugcaba asikucala ukugcaba. Umkhuba lo ngoba into yebonga ethize. Ugcaba. Kodwa usiko lesibosi. Ingane khaya usiko. Singathi usiko lebongo. Bese kuba khona lento engithi le umkhuba njengokuthi izinto esiqala thina sizenze ezincike osikweni. Zincike osikweni njenganani ngilinganisa ngani. Umkhuba njengokulobola nje. Ukulobola kuwumkhuba ngoba into eyayingalokhunje, into eyayingekho.
yaqhamuka. Kodwa sekusiko nje manje umuntu agule kuthiwa hambe uyobhula ukuthi umkhulu wakhe angiqeda ngigogo sekusiko. Angithi yabona-ke uma ufaka osikweni, ukufaka osikweni kodwa ufaka umkhuba osikweni, ngoba kahle kahle isiko lilodwa ilezi zinto lezi, bese kuba khona lezi zinto ezimxhantela eziyisiko mpilo. Ukusho ukuthi angithi sinikeziwe amandla ukuthi sibe necapacity yokuthi sikwazi thina ukuzenzela ezinye izinto ngokucabanga kwethu, ngoba sinikeziwe ukuthi sky is the limit, ungafika noma kephi ngokucabanga, kodwa kufanele ukuthi ungakhohlwa ukuthi kufanele uhambe esimisweni, kufanele ungaphuli imithetho kaMdali ngokukhuphuka kwakho ngokwenza. Mase siya emaphethelweni wedlamini, lezi ngayisizakala ziyasizwa siyakhuluma. Mase ziyalalela ngapha azizwa. Obaba omkhulu bathi sasi asisho ukuthi enzani kube yithina abantu abadala esazi kwakunje, bese sithi ake nenze lento bengazi ukuthi isukaphi. Noma ngithola ngithi umntanami hlonipha enza 1 2 3 kodwa ngingasho ukuthi kwaku ngoba nayo into eqhatha abantu bese kuthi nyani badala ikho izidingo kanje nasini badala into esingayizwa ngayo, kodwa into ehlekisa ukuthi le ncwadi ezifunda eBhayibheli ngisho kanje elidala kakhulu. Kodwa into eze 50 years ago athi umuntu ngingantshenge ngento endala yabo ukulimala kwengqondo njalo. So sizama ukuthi ake sizame ukwakha labantu abancane ukuthi yini esingayenza. Ngithi-ke manje into esingayenza ilele kubona uma befuna ukwenza kakhulukazi. Singakwenza thina singakwenza ngoba lokhu njengesibakhumbuza ukuthi kwakunje. Ufuna ba-motivate bona la esisho khona ukuthi hayi lento singayenza thina kanje ngoba phela i-generation ne-generation iqhamuka nama-strategies ayo. Engaphambili ifika ibuke lokho kwakwenzeka bese ikumotivate kube ngcono. Yabo kanjalo kushuka kanjalo. Abafika benza kube ngcono. Bakhela kwethu bivese. Bakhela entweni ekhona bayenze bona ibe ngcono. Nabo uma bengasukuma bethi sifuna ukuyizwa lento. Abakwazi ukushuma bona ngithi bafike bebancane bakhola ukuthi lapho ngithi khona thina sibadala lapho sesiphikisana khona nabo. Ingane ikhula ingazi lutho. Ifundiswa wena. Ukuthi manje izophinda ibuye ithi ngifuna yabo sesona ke. No, it's not about ukufuna. It's about ngiyacela ukuthi nisibonisele indlela ukuthi njengenisho kanje nina angithi uyabona ukuthi into uma ungayazi qala ukuhlakanipha ukuthi uyibuze into ongayazi. Kufanele into uma uyizwa uthi hayi ungayibona understanding yakho. Kufanele uyibuze kwabaziyo noma kwabayishoyo ukuthi nithini kahle kahle yini nisho kanje. Yabo ngoba manje uma ngabe wena uzosonga izandla ufuna ukuthi konke kwenziwe, mina ngizokutshela ngengikwaziyo. Engifuna mina ngifuna ukuthi ukwenza ngale yandlela mina engiyaziyo ngoba mina ngazi le yandlela. Wena ufuna ukuthi hayi singayenza kangcono lento. Ufike ne-strategy sisha. Uma ngabe nje ngilinganisi ngabe uqasha umuntu emsebenzini, awumqasheli umuntu ukuthi uzohlala kuma strategies avela akhona. Umqashela ukuthi uzoya ne-new strategy khona into azofika ishintshe. Yabona emethi nje yena kuthiwa sisebenza kanje la yini wena ongashintsha. Bese ethi yena mina la mhlambe mina njenge nisebenza ngabantu abawu5 mhlambe mina u2 ngawukhipha umsebenzi u3 uzosebenza ukuthi uzoyicover lento. Ngiyayibona this is a change. You must cruise production. Yebo. Angithi yabona ukuthi umuntu ofika afuna afike ne-change. Thina singakhuluma kanje. Kodwa njengoba bona bengabambeki bekanjena nje. Yipi ngoba you can call ama platforms sitabeze. Yes, mhlambe beze abanye bengezi. Kodwa fanele bona ba-question abafuna abayibonayo abayizwayo ngoba into depend ukuthi uyizwa kanjani. Khona abathi nje hayi sibedela la. Khona le ngane eGlaze yakhulu kade ma 2000. Lezi ngane azizenzi. Ngisho ngani weza mina. Omabazi. Baphuza nazo eswini bengakazi noma bakhona ngani.
Yeah. bagroova nazo bengakazi Yeah. abakhulelwa ngayo Yeah. noma esazi umuntu athi hayi iglasi yewayini Mhm. namhlanje sibabuka njengabantu engathi baphathekanga konakele kubazali babo. Yeah. Yilapho-ke manje sibakhulumela phansi labantwana engathi bazenzile abazenza angithi umuntu uma esesiswini kufanele aphathwe kahle umama angaphatheki kambi ahlale right bamithiswa abafana babaleke asala umuntu ubopha ingane ngala une-enga thiwasa ingane esiswini izokhula yini lo ngane thina esibadala-ke kufanele sibe nendlela mhlawumbe namasondo angasilekelela ukuthi soyenza kanjani. Hayi khohlwa-ke labo kufanele ngabe kade bakwenza labo nje amasonto nje kufanele ngabe kade akwenza kodwa azange akwenze ngoba anemishini yawo amasonto anemishini yawo ye-destruction of black men. Kodwa na ayaluza phela izingane base zingabambekile ingane ayisayakwazi emasontweni nawo ayaluza ngoba abasekho abantwana abanandaba they are funded kodwa thina esibadala they are funded abanandaba but bona balokho nje imishini ngoba bona bathola imali laziqhamuka khona ngendlela eqhamuka ngakhona imali ziyaya kubona amasonto lawa nje ikakhulukazi mainline ngiyazi ukuthi iyathola imali ephuma le phesheya ezizolokhunja ezizobafana. So mawusho kukhona abadala njengathi nje kusho ukuthi lezi ngane silahlele izandla. No ngeke silahlele izandla kodwa into engizama ukuyiveza ukuthi kunzima kanjani ukuthi singakwazi ukuthi kube khona into esiyenzayo ngoba isimo sidlebeleka from day to day. Ungabona thina abadala bezisidlebeleka sithi nengane intombazana. Yes. Ukhulume nayo mntana nami ngiyazi awusho ukuthi hambe uyojola kodwa mase sokonake. Yeah. Kufuneka uzithibe wenze ukuthi sithi ingane konke sikhulele. Olizovela ishaya uyixoshe ibe more lezo izala kodwa emva kwesikhathi usuyayithanda manje. Uyazi ukuthi wena manje wenze kanjani. Kwenzeka kanje ngoba ingane ayinawo umqondo wokuso. Ingane ibona ngezenzo. Ungayitshela ukhulume ngomama kodwa uma ungenzi udlala ngesikhathi sakho. Ngizama ukuveza ukuthi lezi inhlaka bengikhuluma ngazo ngithi zazikhulisa umuntu ezinjengama ukhona amaqhikiza ukhona lokho zazakhiwe ngoba kuyaziwa ukuthi umuntu ngeke umkhulise ngokumtshela ngomlomo ngoba the time umtshela ngomlomo uyamfundisa ukuthi khona into enje then uzofuna ukuyitest umuntu ngoba umuntu uyilokhu njalo. But ke thina phela asenzi nje sibuye ezonhlaka thina abantu abadala. Ngishayela nabadala laba esiphila nabo manje asiyibuyise. No kunzima ukubuyisa ngoba asiyona imiphakathi kwakuyimiphakathi leya yenza la. Abantu basihlanza ngamabomu ukhulumeni wasixova amabomu asiyuze lokuxova kwethu sikwazi ukuphuma kule nto esikuyo. Basixovile manje reverse. Uma singakwazi yabona nje ngumemile nje. Bengeke ngize la kuba kuthiwa ngithanda ukuthi kube kwenzeke lokho. Bengeke ngize ngizothi hayi ufuna ukuthi ngizothini lapho ngimoshele isikhathi what. Kodwa ngoba ngiyathanda ukuthi kwenzeke. That is why ngizile. Lokho kuzokwenzeka sizobiza abantu abaningi abazosiza ukuthi iyenzeke le nto. Abantwana bethu bakhala kakhulu abazenzi. Nathi sakhula sigadiwe abanye bethu abangalalelanga bagcwala amajele kwenzeka into ezingafani. Ithina abantu abadala ukufanele senze izinto zenzeke. Yikho sithi siyavusana nje ukuthi basihlakazile asinayo inkinga basihlakazile but inkinga yethu ukuthi la sikhona ke manje sisebenza kanjani. Laba basendiwe bakhele izindlu lapha indawo reserve hills entabeni. Zazincane fana lezi kahulumeni bayi extend ingane yakhe ifundele koplumber yafundele kobuilder yafundele kuba yini nani yakhiwa umuzi othi mawudayisa manje mhlawumbe wethu uma 2 million kodwa kwakhiwa into engekho yakhula yaba into ekhona. Usebenzisa i-disadvantage lobo bekuyona uzobe advantage uzingane zikhule ziye phambili. Inselelo ikuthini singakhala sithini kodwa ithina abantu abadala esiphethe ukhiya. Singacasha ngohulumeni dlamini kulungile. Singacasha ngamasonto kulungile kodwa thina as abantu abadala ngoba sizokhala izwi lahamba ikhane lihamba manje ngizwe manje sesithi sihlakaniphile. Yabona so
Yabona ukube kuthiwa mhlambe kuthiwa inhliziyo angazi ukuthi kwasuke lapho uzothi inhliziyo. Ngicabanga mhlambe ngoba iyona ephampa igazi. Yona ephampa igazi. Yabona kube kuthiwa ukuyibona inhliziyo yami. Uma ukuthi makuthiwa iconsa igazi suke kubhlungu. Ngabe uhlala ubona lade ngihamba khona kunamadothi igazi. Ngicabanga ngaleyo nto leyo. Inhlungu ebona. Ngicabanga nje ngalawo ma project ukuthi konje singenza kanjani ukuthi ingane zethu zibuye zi-understand lento. Singenza kanjani ngoba silibele njengesibadala. Sikhonze izinto ezingenaveli ukuthi ezi-waste. Sikhonze amabhola, amasonto, ukuphuza, amaclub, yabo. Yonke lento nje uma uyibopha igama elilodwa sikhonze i-entertainment kunokuthi. Yabona uma ungase ulokhu nje ubiza abantu ukhulume ngale ndlela sikhuluma ngayo. Ubakhumbuze ngendlela ukuthi kufanele siphile kanjani. Bengeza mhlambe bebe baningi ngoba besezwe isihloko. Kodwa mase nikhulumile the next weekend ukuthi uyababiza bazoyela emabholeni abanye bayele bayiphuze isikhathi isikhathi. Unless muzobeka izinto la bekudla beke izinto laba abazo enjoy. Yes. Bazozala. Abasezileke manje kwi lecture sebeze ukuzodla. Yabona. The way esingakhona si distracted kakhulu. Indlela okufanele ukuthi mhlambe sizame thina njengabantu kufanele ukuthi sizame ukubuyisana. Angazi kodwa kanjani. Angazi kanjani. Kodwa kufanele sizame ukubuyisana ngoba manje umhlongo useChesterfield, uDlamini seClermont, useMlazi kwaMashu, usedrobheni. Esinomqondo owodwa. Labantu abanomqondo owodwa baqhelene kanjani. Kunzima ukubuya ngoba kufanele mangabe nilokhunye nibuye nizokwenza nibe isigodi. Nibe isigodi nibe umphakathi osondelene owaziwayo ukuthi las protectene. Okungafika nasezingeni lokuthi akungeni imoto la kuloya mgwaqo ongena kule village yethu. Ingastripiwe ukuthi kwenzekani nifunani nazibala. Yini enizoyenza. Yabo. Let's a village leyo esingayakha siyenze uma ukuthi kodwa manje ngoba siphila sifakiwe kulento yokuthi fanele siphande ukuzudla phansi fana nenkukhu qhwanda phansi fana nenkukhu eqhwanda phansi ungazi qhwanda uzithola ukudla. So that is why ngithi kunzima kodwa singakwenza kona singakwenza usiyavusana ngoba intsha ilambile iyalifuna ulwazi mabe nolwazi bewuthela bakhona phela abakufunayo kakhulu iningi lawo liyafuna kodwa alizwe ukuthi sithini la inkinga yami alizwe ukuthi sithini kodwa sikhona thina siyakhuluma abeze bezobuza ngoba kuhle ukuyibuzela ngoba ungabuza wena lento eyenziwa yini enziwa lapha phezulu kohulumeni. I-politician mayibuzwa ibuzwa yiqeqeba ayibuzwa nombani imaka eDlamini ukubuza ingane mayibuza umuntu omdala kunobungozi kanjani ngoba ingane ezobuza wena ngoba unolwazi nezobuza uThemba oyidlela utshwala emdala yabona ubungozi balona izobuza ingane ibuza into wrong leso anti wena une-information itshele ungazwile ndithi ibuza ngoba izobuza wena unolwazi ibuza uma nqeda hayi wena idlela utshwala manje webheda ngawe yayizona kodwa mdala yayizona manje ngizoyitshela kanjani ngoba phela i-platform yokuyitshela nje manje efunakalayo ngizoyitshela kanjani ngizoyisondeza kanjani lezakho ezalayo abashana abazukulu qala eduze athi noma esenza iphutha hey kodwa umkhuluma ngezwe lento yabo uzwile kodwa wayignore lo nto uzoyidlulisela kulo amzalayo ngoba ukuthi uyezwa ukuthi uzozwa busuyenza cha ungezwa ungenzi kodwa uzwile
ubona ingane uma ekhulise kahle mhlawumbe iphuza utshwala ithi mangaqhamuka uba yabo uthi yazi kodwa yenza umuntu owenza esazi akinto ongayenza ngayo ithi khona abantu abenza bengazi ingane ingafika nje manje la ivele isukume nje ivele ithuka inhlamba ubikhule ngayo ekhaya yabo lo muntu utakazi so ngizama ukuthi-ke edlamini asiphindise hayi ngikhuluma nawe ngikhuluma nabantu abadala ungalindi ingane ezikubuza nika ingane information noma ingakwatela doesn't matter yokuthi ungasekho kulo mhlaba ebese iyacabanga ukuthi wayeshilo uba wayeshilo umkhulu ngokwenze nje izodluliseka kwabalandelayo angithi-ke mina njengoba nje ngithi fanele mayibuze ingane sengisho ngiqonde kahle kahle mina ingane ene-passion ngalento eyizwayo enayo i-understandisayo eyifunayo ukuthi ayibuze hayi noma yiphi ingane nje ukuthi noma yiphi ingane yes mina mangabe ngihlangane ney'ngane mhlawumbe sihlale sixoxe ngibezwe ilanguage yabo abayixoxayo ngiyaba nje ngiyababuyisa ngalokho ngibatshela hayi leyo nto leyo ningayisho kanjalo kodwa ayinjalo yona ikanje kanje yabo that is a general sibeke kule ngozi yokuthi ingane ibuze umuntu ngoba sisi ama-believers ingane ithi yabuza uyithathe uyifake ngenkolo yakho nomunye aphinde ayifake ngenkolo yakho iqiniso ithi hayi sisuka kuyafana no uyazi-ke mina ngiyiqaphele lokho angifuni ukulokhu nje ngizisho izinto zenkolo yami kodwa ezi-include i-community hhayi ezithinta inkolo kuphela angiyifuni lezo zinto ngoba zizomdidisa umntwana ngoba inkolo ngiyayazi inkolo ukuthi inkolo vele inkolo uma-ke washo i-ritual yelokhunjana wayisho i-ritual yakhona ama-rituals enkolo akwazi ukuthinta ilokhunjana akwazi ukuthinta umphakathi into enzeka emphakathini khona ama-ritual nje aqondene nayo leyo nkolo nje yabo khona nje aqondene nayo leyo nkolo nje kuphela yabo so-ke angikhulumi nge-ritual yenkolo yami ngikhuluma mina ngento ekwazi ukuthi ithinte umphakathi uma ngikhuluma ney'ngane in general kodwa lezi ngane engikhuluma ziy'ngane ezifana nalezi iy'ngane ezine-passion yokuthi zifuna ukwazi ukuthi kwenzekani singayishintsha kanjani lento singayenza kanjani ibe ngcono yabo angithi yabo nje bekhona bayezwa siyakhuluma mhlambe kungenzeka kube khona igama elilodwa akazolithatha alifune leli gama ukuthi leli gama lisho ukuthini likanjani mhlawumbe alibuze selibuza nawo abanye ukuthi hayibo into uma ime kanje ikanjani uzobe sebuya yena seyibuyisa ngesimodern nge-lifestyle yabo ngoba ne-lifestyle yabo nabo seyibuyisa ngendlela yabo ukuthi mina ngingayisho kangcono kanje mina ngithi ngisho mina ngesidala yena usezoyibuyisa ayisho ngelokhonyana ngoba yini yileli qeqebana wayethi uminister Mbele wayethi let arise a group of people to fight evil and promote good or encourage good. Ukusho ukuthi akuvuke idlanzana njengokuba senza nje. Idlanzana leli ithina la. Akuvuke leli idlanzana elizolwa nobubi bese likhuthaza okuhle. Babudlamini angithi angibonga ukufika kwakho. Uzivulele uvuma ukuthi sikhulumisane sibonisane ngoba sisho ukuthi lapha kule podcast asifundisi muntu. Siyavusana nje. Okuzwile uyakuthatha uhambe futhi wenze research. Ngoba akusho ukuthi konke esikukhulumayo ngoba sazi kangcono. Thatha kodwa if unayo indlela hayi lo angathi akahambe kahle uyakha futhi ngoba i-main thing ukuthi sibuyele la sasuka khona ukuthi umuntu nje uyini uzazi uwena especially umuntu onsuku bebathi ke baningi umuntu omnyama azazi uwena
Yeah. So into engiyibongayo ukuthi njengoba sikhuluma kanje asiyibhekisi kuthina as individual, simema abanye abantu abadala nabo ake besondele ngaphambili, umuntu akwaziyo especially okwakha umuntu as a whole, ngaleyo ugxile osikweni noma enkolweni, umuntu nje ukuthi uyini umuntu. Sazobe senze sosihloko ukuthi kahle kahle umuntu uyini, ngoba njengoba ngibona wena, mina ngibona amehlo akho, umzimba wakho, angikwazi kodwa ngiyabona. Yeah. Because bese kwenzeni la sisibreaka down ke manje ukuthi kahle kahle mase wonke umuntu azazi ukuthi ubani, ngoba uNkulunkulu lo esimdumisayo umveli wami uhleli konembeza. Yeah. Ngisho nje ukuthi ukunembeza wethu. Yeah. Mawulela unembeza wakho lo mhlaba ungaba right. Ngoba uyakutshela njalo makukhona ukubi ukuthi la akufanele ngikwenze kodwa uphushe wena ngoba ipressure yokufuna uba nezinto usuwenza ukubi. Yeah. Ngoba mina ngithi ngiyabonga kakhulu, mhlawumbe usuvala nje amabili amathathu, ungathini wena into ezimfundise efana lezi, ungathini ngazo? Ngingathi la kule zinkulumo esikhulumayo ofundayo makangayithathi personal, mhlawumbe kukhona la imthinta kabi khona, akayicubungule, ayifune, abheke ukuthi yini yena engamakha, ngoba okubalekile ukwakha la, sifuna ukwakha la, asifune into elokhu njalo. Obona ukuthi akwakhe ukubeka eceleni, ufuna ukuzokwakha wena eziwena, ngoba thina sifuna wena. Yakheka usuza kwabakhekile noma kwabafisa ukwakheka, uzoba nombono nawe, ngoba mina engikholelwayo ukuthi akekho umuntu ongcono kunomunye. Lokho angivamile ukuthi ngakutshela abantu ukuthi akekho noyedwa umuntu ongcono kunokunye ngokwendalo. Sidalwe safana, sifana nangengqondo. Kukhona lento njumane eseBhayibhelini, amaBhayibheli, khona incwadi lapha eBhayibhelini kuthiwe ngokukabani. Leya nto kanoma ubani nawe ungasho ukuthi ngokukamhlongo, ngokucabanga kwakho, ngoba izinto ayi ukuthi izinto zonke kufanele ufunde encwadini. Khona ezinye izinto okufuna uzakhe nawe ngengqondo yakho, uma uhlanganisa izinto, uhlanganisa ukuthi okay, lento maye yayenzeka kanje, okusho ukuthi yayenzeka kanje. Angithi sufaka ngokukamhlongo ke manje. Usho you are saying ukuthi ufaka trust instinct here. Makuthiwa enze ungasho ukuthi ngoba akakayenzi ubani, yenze wena. Ungakodwa hayi ukuthi wenze into engalo, yenza into enesense, ngoba kufanele ibe nesense into esho. Ibe nesense uthi uma uyisho uyihlanganisa nehlangana nayo, ibe nesense, ukwazi ukuthi umuntu amekubuza ngayo, ukwazi ukuthi uyiphendule ngendlela ezomnikeza lokho njalo isense. Baba Dlamini, siyabonga kakhulu. Babukeli, siyacela ukuthi nani nisilandele ukuze sithole abantu abaningi abazosiza ekwakheni, ngoba ngempela kwindlu ensundu kwakhala nyonini. Abantu abaphumelele baphumela ngoba into abayenzayo ngesikhathi abanaso. Sonke sinesikhathi esilinganayo, kodwa ukuthi senze into ezahlukene ngaleso sikhathi. Leso abanye be successful, abanye bengekho so successful. So la kusiyavusana senze ukuthi sikhuluma amaqiniso. Makhona into obonayo ukuthi le yamanga, ungasho ngoba uyicabanga. Uma uyazi uyakwazi ukuyiphikisa. And uma ubona ukuthi abantu bayifihla, wena kufanele uyivezile ukuze sikwazi nathi sibe ngcono. Siyinhlekisa thina. Wonke umuntu ezinhlanga amazenza ibhizinisi zisuke zinomuntu omnyama in mind. Ngisho befuna ukwenza indawo yokujabula, kufuneka ukuthi abantu abamnyama bathandane. Indawo esihambayo thina la emadolobheni amakhulu zi-ownwa ezinye inhlanga, kodwa basithengisela izinto kuzokwazi ukuthi hayi isport esithile kuhlala abantu abanemali. Uma uthi uya-check zikabani, si-ownwa umuntu welinye ibala. So lento encane sikala kancane kanjena, siyacetha sihlangane sonke ke sidonse sikhulume ngezwe lilodwa. La kusiyavusana, akho umuntu owaziyo, akho umuntu ofundisa omunye. Siyavusana njengoba negama lisho nje. Lokho nakho nawe ungasihlephelela khona, iza ngaphambili sibonisana nje singalunga kanjani ukuze sibe nesithunzi
ngoba sinaso isithunzi njengabantu abamnyama, ngoba asinalutho sikhala ngalokho. Yes, sithi sesinakho sikuthathe sikubuyisele kwabantu bebala. Angivaleke lapho kuSiyavusana Podcast, akube njalo.